Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Kwesinye seyikhatha noke nikhuzukhuzane. Yebo phela umbono womuntu kuyaye kuthiwa uphikiswa ngoba umuntu uyayeka abeke kumbono wakhe ngendlela asuke ecabanga ngayo. Awukho kumbono womuntu kuyaye kuthiwe kuyabheda. Kodwa ke abantu abaningi baye bekuphikise ngendlela ke zingafani ukuthi ke umbono wakho uphambuke. Lapha ke sikulethela kuKhuzani umfo kaMpungose Ndlamlenze eintombini nasezinsizweni. uKhuzani ubehambele kwigaladina ke yomcimbi ingoma kaZwelonke nokumcimbi ekaXolani Emcineka okungubhululu wakhe komkhulu. uKhuzani Mpungose uswakale ke ekhuluma kona ke lo mcimbi ecela kaMakhosi ukuba ke mawakhuze ke isihlava sesidlangile. uKhuzani uthe kunesihlava ke sesikhona uthi uyacela ukuthi ke esweni lonke lase KZN akwenziwe iqiniso lokuthi uma ngabe kunomcimbi ohlelwe ngumnumzana uXolani ke Emcineka awungabi bikho omunye kumcimbi osukuhleliwe ngaleso sikhathi. Uthi ke njengoba kumanje kunengoma kaZwelonke kukhona ke ababuye ke behlele iminyaka imicimbi ke eceleni. Uthi ke lokho kuyayiphazamisa ke imicimbi ngoba ke le micimbi esuke ihleleke uXolani imicimbi ke emkhulu uzowaqhathanisa ke nangeminyaka yemicimbi enokuhlelwa kuyena kumnumzane uXolani Emcineka. Uthi akwenziwe isiqiniseko sokuthi awukho umcimbi kohlelwa kanye nemicimbi yakhe. Lokhu kabaningi bakushaya ke njengokuthi ke uKhuzani kahle kahle ke unomona. Ngokusho kwabantu bathi ke ngani yena unokuphosta ke njengompostoli efake lapha ke Facebook esho ukuthi kuhambela ke imicimbi ethi kayibe mine ngosuku olulodwa. Uthi usuke engayinqabi bathi kusuke engayinqabi ngani ke la manye kama offer kulo mcimbi osuke kufike eqala. Uthi kungani kufanele abantu ke beyeke ukwenza ke imicimbi yabo kaMaskandi noma ngemicimbi yabo yesintu ngenxa nje ukuthi ngoba kunemicimbi ehleleke uXolani Emcineka. Lokho abantu batheke lensizwa ke nomona njengoba ke kunomculi ohleleke umcimbi obizwa ke ngeingoma. Lo mcimbi kusosuku inikelwa kusasa ohlelwe nguJaiva Zemnike. Kubonakala ke umthandeni ekhuluma ngawo kosuku inikelwa esole ncinca abalandeli ukuthi ke laba bazobe behambele ingoma kaZwelonke namhlanje abaqinisekise futhi ukuthi ke nakusasa balithola ithuba lokuthi ke behambele kumcimbi kaJaiva. Bathi kuKhuzani ukusho kanjani lokho ukuthi awungabikho umcimbi ozohlelwa ke njengoba kuhlelwe kumcimbi ke kaMxolani ke Emcineka ngoba kumcimbi kaMcineka ke unamhlanje okaJaiva ke ukusasa imuphi omunye umcimbi ke okhona lona kosingazi ukuthi kusangaza ukukhuluma ngawo kumagaladina kumedia eveza ukuthi ke imbi ke lento ke yenzakala ukuthi kubeke nemicimbi emibili ehlelwayo. Le micimbi ke ayikho ngosuku olulodwa futhi ke ayingabo kwabaculi lona kwaXolani Emcineka njengoba kubizwe kaMagosa ke ngoma kuzona zonke ke izindawo kanti ke lo kaJaiva umcimbi ameme kona kabaculi. Le micimbi ukuthi akube imicimbi ke ngafani eminye ihambela ke ngamaqembu ke engoma omunye kuhanjelwa ke ngabaculi futhi komunye ke unamhlanje omunye ke ukusasa. Lokho kakusho ukuthi kunomcimbi okufanele ke lapha ke wenzeni uphazamiseke. Abantu ke bathi ke lento ke khulunywa uKhuzani ayiyenzi ke nokho komqondo futhi kuphambukile ngendlela kaPauleke ngayo bekungafanele neze ukuthi kaza kusho ngoba kalikho iphutha ekutheni kube nomcimbi ozoba khona ke kusasa futhi alikho iphutha ekutheni kube nomcimbi oba khona ke namhlanje ngoba naye uyayihambela yonke imicimbi asuke emenywe kuyo ngosuku olulodwa akanqabi ngani pho uma asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.